Babe bhimba yini baba? Ngeke ngisho ukuthi babe bhimba kodwa khona ungahlangani nje kahle angikwazi ngoba ukuthi nakufika endlebeni zami ngingabuzwa kahle. Angine ngidane leduzane kwabo ngeke ngalithola ithuba bexakekile ukuthi ubani ongahle asisize. Hayi ngangena kanjalo. Shana kamenzi yaphuza umlaza ngameva ninabelembe likamanye amalembe ngokhalipha ushaka ngesaba ukuthi ngishaka kwinkosi yasemashobeni sinibingelele sinamukele kuhlelo lomnandi kakhulu la sihlele kamnandi khona nenkanyamba yasemtshezi uthanda ebuhleni nasebubini noma abantu bengazama ukusaxabanisana inkanyamba yasemtshezi likhona licebo ukuthi mawulalela nje ulalela nje bese uvela uphele insini uthi hayi abawuyeke umculo labantu uvela uphele nje insini ukuthi usona indlela yokubatshela ngapha iqiniso liyabona maningi kodwa ungawasho kodwa ngikwazi ukuwasho wena kodwa khona maningi yabona mangabe uzothi ucula ububhimba umemeza ububhimba umemeza ngathi ubiza inkomo lapha esimini cha akuzwakali kahle so nje angathi maningi umuntu nje uthi uyacula vele nje qani yeah,